Yaba futhi sanibona. Phungale njalo cha. Ngiyawathola ama complaint lapha abantu bathi awuye uKhuzani ngixolele cha mina angiyi noKhuzani. Ake ngimchazele nje ngicacisele. Angilwe mina noKhuzani umfana nje ngiyamqondisa. Ingakho ngingafuni ukuthi angiphendule. Ngifuna ukujwayelwa zingane. You understand? Angilwe noKhuzani. Into engiyenzayo kuphela ngifuna ukuthi umfana afunde ukutsizwa kahle. You understand? Ngoba manje singamyeka umfana ngempela ngempela uyogcina efana nemfezemnyama manje. Esefaka amaphenti namaphitikoti. Lokho singakufuni umfana sithi asemnqane nje kuse uyabona. Ngoba manje umuntu uma nesibindi sokuthi angene ekameleni lenye indoda akhuluma izindaba ezijulile ezifaka inzalo yomunye umuntu nempilo yomunye umuntu lowo muntu kahle kahle kusho ukuthi akaphume insizweni abuyele ebhodweni ayophekwa zingqwale zimpheke. Understand? Indaba ilanayo bafowethu. Niyeke lento ukuthi nigijimene lapha ku Facebook page lami Phungale TV manje niyoba ngumsindo khona. Nalapha ku YouTube manje Phungale TV seniba ngumsindo ke manje. Niyakhomenta lapha nikhuluma umsangano nithi uKhuzani uright. No, uright kini ngoba nabafazi angithi. No mama umthandazo. Angikhulumi namawisile. Namawisile. You understand? Engishoyo mina njengensizwa njengenkosi yensizwa ngithi mawukuthi umuntu ufuna ukucula umaskandi. Maskandi oqala umculo wensizwa loyo. Ngeke ngikhuluma kakhulu ngomlando womaskandi nazo zonke izinto ezithinta umaskandi but thina siyazi ukuthi umaskandi umculo wensizwa. You understand? Engingakusho ukuthi umuntu mefuna ucula umaskandi akahleleke eqala. Azazi ukuthi ubani. Ufunani futhi. You understand? Yeke ubulokwe ulandela abantu lapha uba recorder manje. Engilwa nakho mina ukuthi asifuni ukuthi thina sizinsizwa sithi masihleli nawe sibe simincile lapho ukuthi hayi uzomuzwa ke manje umama Mpungose eseveze imfihlo zethu manje eredweni. Yazi ukuthi umuhleli nensizwa kumele ukuthi ukukhululeke man. Uxoxe noma ngabe yini. You understand? Angisho mina ukuthi uKhuzani akayeke umculo uKhuzani akabulawe. uKhuzani enze zonke lezi zinto lezi esenizisho manje kuma comments. No. Ngithi mina uKhuzani akayeke umfazi. Phela mina ngeke ngithrow amagama ami sengiwakhulumile. Ngicabanga ukuthi ngikhuluma ngacabanga ngiyahlanyana mina. Into ngisho ukuthi uKhuzani akayeke lento ayenzayo ukuthi kancane kancane uselanda ama voice note njengamanje ukhiphile uKhuzani ialbum. Ubhizi manje ufakana nama calls. Akuze lafana kwamse. Batshenza ukuthi ngizoliza. Ubhizi manje ukhiphana nama calls la uKhuzani. Ubhizi uKhuzani ukhiphana nama voice note. Akuyona insizwa leyo. Akuyona insizwa leyo. Mina ngazi insizwa umuntu othi noma insizwa kuthiwa inephutha. Kuliwe lehlathini ubenzima kube manzi phansi ukushunquthule. Limala umuntu lesipele sikuthobe ngabo lobu bulongo ngoba sizinsizwa sehlathini selusile. Hayi lento ukuthi ke thina sibhizi lapha selusile wona busy as record uyimpi umnqola. Mina insizwa ngiyazazi mina insizwa ngikhuliswe yinsizwa mina. Ngoze ngife futhi ngensizwa. Uyazi ke ake ngibalansise la. Makuthi umlandeli kaMaskandi ngempela lokho. Ngiyakusebenzisa. Kwathi uhamba ibhove emhlabeni. Wasala umjekiseli. Basala abanye abaculi oBhekumusi bathokozana. Bahamba nabanye abaculi kwaze kwahamba nomjekiseli. Intidane yathi hamba ngeviki eyahamba ngalo yancwatsha kwanencwadi ephumayo eyayibhalwe umjekiseli ikhuluma ngehistory ya umjekiseli ukubahlangana kanjani nebhova. Kunezinto ezisensitive makuwukuthi awuyazi leyo ncwadi leyo hamba ubuyele ebhodweni yeke usibayela umsindo.
hamba ufunda le ncwadi uzwe ukuthi zazinjani indlela ababehamba umtshengiseni benomgqumeni. Kodwa nangelilodwa ilanga ngikhumbula umgqumeni mina ekhuluma ethi wena mtshengiseni uyiphatha sibhamu, wena mtshengiseni wakwabamba inkunzi, wena mtshengiseni inani no. Labantu babe nezifihlo beyazelana izifihlo eziphezulu. You understand? Kodwa manje lento kaKhuzani ukuthi ungizwe uyamazela ezinye izinto manje sokulam expose manje kubantu aveze yonke into no ubona insizwa lo umfazi. Abafazi yibo abathi mangabe bengabonanga ngasolini bavuke bame lapha lokhu njani emembelweni khulunywa manje bame lapha odongeni manje kuthukwane manje lapha emageyithini kuyathukwana manje because abafazi. You understand? Thina sazi insizwa thina umtshengiseni kwafa abantu ababelandela umtshengiseni kwafa abantu ababelandela umgqumeni kodwa ngikhumbula ngelilodwa ilanga kuvele imfihlo manje ukuthi wena sisahlala sonke wake wenza ukuthi wena sahla samba sonke eJipi kwakwenza ukuthi wena samba sonke eThembisa kwakwenza ukuthi sibitsizwa ke lokho. We understand? Impi yeqiniso ibonakala ukuthi ungalali ulala ushutha abantu usuku bonke ulala urecord abantu usuku bonke nasilelo nasirecord ihlathwe embozi. Mina bafowethu nganeza ngithi ngifuna ungifaka ebhodweni ngipheke ngebhodo elincane hayi bafaka bakithi khohlwani bafaka bakithi okokuqala nje mina angizikhuluma indaba zomuntu. Understand? Angima record abantu anginawo ama voice note omuntu la mubheda ngitshela nje ukuthi uyabheda ya ngilanda nje straight ngitshela ukuthi uyanya. Understand? Ingakho noKhuzani inkosi yami le inkosi yama voice note namanga ngitshela ukuthi uyanya. You understand? Hayi ukuthi ngithenge ungizwe ngiyeza kuthiwa ngithengiwe ngithenge umthandeni ngithenge ungizwe. Last time umthandeni ngesikhathi ecula umbhedo ecula lengoma ethi waphafa gogo ngamtalaphi into ehambayo angikhulumanga angazi ngikhuluma ngikhalanga nasineka nathi ya siyabonga qhawe ababhulu nation ayawina manje sekubhedela lonako wena sokutala bheka yena seniyakhala ke manje sokubulala yini abalindeli bamthandeni bengangibulala ngoba ngikhuluma iqiniso. Nakho umthandeni ngahamba ngamnyathela ngikhuluma into ayenzile ukuthi ubhedile engomeni. Akhuluma nangelilodwa ilanga semfonelwa mina umshovo ngifonelwa umacekeceke semfonelwa yibo bonke labantu labo masonto semfonelwa yibo bonke labantu bethi bazongibulala yini bengangibulala mina amabhulu nation wise ngifuna ngibulala yababa vele iqiniso. Njengamanje nithi nina ngifuna ukuduma ukuza ngaduma nini mina ngaziwa nini. Umfana nje simbuyise endleleni thina semqondisa umfana thina simqondise nje simbekela endleleni simtshela ukuthi yabona into yenzayo ayi usuyabheda ke manje. Wena usungakhuluma noma ngabe yini ke oyikhuluma kodwa imessage ngidlulisile. You understand? Angifune kubuka ngifune lutho angifune umtsizwa siyabulela ke thina umtsizwa. Fana amasosha mekubona ubheda noma uphuza amanzi umile ufaka inform yamasosha ayathukuthela kakhulu because uphula umthetho. Wow amasosha ngenzeka kubophe. You understand? Nathi insizweni sinjalo masikubona ukuthi uyabheda umtsizwa usuphatha ngendlela yabesimame sisathukuthela leyo nto yasithukuthela bafowethu ngisho ngathi ngithi mina umuntu okwazi ukurecorda uyakuhlukumeza umuntu okwazi ukurecorda yenye insizwa veze imfihlo lo muntu usukuhlukumeza kahle akuyona insizwa le kumele siyibambe siyishaye thina sinendlela yokudiscipline insizwa thina. You understand? Oqala nje fese ukutshela ukuthi hayi wena ngoba uyathanda ukuthi musufike ngale kubo mama uqala ukukhuluma manje izinto uthanda ukubuka ayasahambi nawe. You understand? Okusibiyeke sambe nawe ufika lesikubambe ufase isihlahleni sokushaya ufika ukukhulume futhi uyaceba sasiphinde futhi ngoba yona insizwa ingapha nami lokho egadla ngiphindela ngifuna ngeke futhi azangiphendula ngiphendula zingane inkosi ayiphendula zingane. You understand? Ya kunjalo mina ngingakusho nje ngithi uyabona lo mfana lo wasemdletsheni umthandeni nabo insizwa why akaze ngizwe mina eveze voice note hambile no Ali ngihambile naye futhi umthande uKhuzani ulo yena uKhuzani wakhona hambile nabo
ongizwe nabo bani aze ngizwe mina kuthiwa kuphutshuka ivoice note ikhisho umthandeni manje umthandeni wengomeni usecula 16 minutes ekhuluma indaba zabantu umthandeni nokudalapha nje ukulanda ngqo afika kudalapha. You understand? Into uKhuzani ayaziyo ukubhala ingoma ezimnandi ingoma zikaKhuzani abese imosha ngokuthi afake ama voice note. Mina uKhuzani ngiyamlandela umculo wakhe ngiyawuthanda kakhulu kodwa manje lento yenza ukuthi usekigijima afika afaka ivoice note engomeni leyo nto leyo bafowethu uyawumosha umculo because kunabantu abafana noSkhenqe kunabantu abafana no limit abantu abashaya ingoma yangempela kunabantu abafana noSikweleti abantu abashaya ingoma yangempela bazowuthatha lo mkhuba. You understand? Bazowuthatha lo mkhuba baqale manje ukurekhodana bodwa manje kuzokuthiwa sokurekhodeka unjoko sekurekhodeke lo osethandana nontombiningi lo ntombeningi yini sokuyabo nje sekurekhodeke imfezi manje sekurekhodeke osibanibani sithule nje siyabo nayo lemfezi ngiyaza kuyo lemfezi engizokuthiwa ithi yenye indoda inenhlonipho eningi ubali uzabaleka zephule baleka abantwini besimame ezelane ezothandana nenye insizwa ngoba ihlonipha wozwapha insizwa ehloniphe enye insizwa wena kodwa sikho lapho ngiyeza lapho lemfezi wena ngiyeza sasa bafowethu mumbi lo mkhuba ukuthi sihle nawe la wena ubhizi usixosha ngamakhamera manje uyashoot uyasirecord no bafowethu ayikho right leyo nto ngingakhuluma nje ngale ngiyangixolise mina ukuthi nje uKhuzani umfazi wayempela lo yopha. You understand? Yopha ngeke ngithi mina sorry no abalandeli bamthandeni ba understand ukuthi lento yebo ngomdlalo kodwa futhi ngikhuluma iqiniso. You understand? Thandeni walibona iphutha lakhe ngoJune wabuya wazokhipha ihit enzima kakhulu. Umuntu ozonda ukukhuzwa uyisithuphethe isithutha sokugcina nci ngoba ngeke azakhule kunalokho uyotatazela gijima agcwala indawo yonke akhuluma amangodwa. You understand? So bafowethu ngisho mina ukuthi insizwa makuthi insizwa ehlalela ehleli khona nale nto yothibela nomshovo iphele leyo nto asifuni izimpi thina kumaskandi sifuna izinsizwa ezincane insizwa zidlala insizwa sekuyaliwa ke manje lapha kuyaliwa lapha yathukwa bafowethu ayiphele leyo nto because kunesilengane ezincane njalo maskandi makunomcimbi siyeze emcimbini. You understand? Nje mhla ka16 zobe zikhona ingane la eKagrise eGoli. You understand? Zizobuka uphungale nje zizobuka abacula abakhona oSkhenqe obo umfana wepiki abaningi kakhulu abacula ozobe bekhona lapha. Sekuyafika manje sekunabalandeli bamthandeni lapho sekunabalandeli baKhuzani ngapha sekuyaliwa ngoba wena thibela nomshovo nenkinga zenu lesingazazi nifuna ukuduma ngokulwa niyahlanya hayi la kumaskandi bafowethu kwaphela ngesikhathi somgqumeni ukuthi kufa abantu egameni likaMaskandi lokho kuyawuyisa umculo. You understand? Maskandi landelwa abantu abaningi kakhulu ngisho abelungu bawulandela uMaskandi mabebona umuntu ocula uMaskandi bakhumbula oKing Cetshwayo bakhumbula inkosi uShaka bakhumbula ophunga noMageba. You understand? Mabebona uMaskandi babona iAfrika abelungu abakwazi ukuhlukanisa ukuthi wena uyiNigeria mabeke babona uMaskandi bathi umculo waseAfrika okuwona omkhulu. Maskandi phela mkhulu Maskandi. You understand? Mkhulu Maskandi kodwa uphethwe nje eKZN kuphela kodwa uyaziwa indawo yonke akukho umuntu akekho umuntu okuthiwa akawazi uMaskandi emhlabeni bayawazi because mabebona uMaskandi abantu abelungu abaphesha kwelwandle abanye ama Black Americans bakhumbula kubo because iwona umculo njengamanje osahamba phambili okwazi ukugcina isiko umculo okwazi ukuthi mabe performa noma becula bavunule. You understand? Maskandi iwona umculo oqala njalo owakwazi ukuthi ufly nesikhumba abelungu bethi no ngeke thina samukele ikhumba evela lokhuzana eAfrika batho ngizwe cha nina nathatha amahawu oShaka ayengenawo yini footed mouth mshaya impela manginamanga kodwa manje nina bafowethu yini na futhi nithatha uMaskandi niufake ebhodweni niugovuze kanje nikwenzelani lokho akukho right. Maskandi sizolwela thina kumnyama kubovu noze nisibulale ya noze nife sikhuluma iqiniso siyidlana iqiniso thina. You understand? Siyawazi Maskandi
nokuthi kusho ukuthini uMaskandi siyazi abelungu bebona abantu abamnyama besahamba bedlala iginci ezinentambo eyodwa belandela izinkomo behamba ehlathini abelungu bathi this is music anti thina ngenxa yokuswela imfundo nawo kuzwa ulimi lwabo sahluleka sathi uMaskandi music anti understand asikhulumi nabafazi thina abantu abangazi umsebenzi khuluma nje anazi ukuthi lo Maskandi usukaphi gabe lithi Maskandi lisukapha nazi sinamaqhawe thina ungizwe uyabheda uyaphatha ukuhlanya kwakhe ini shonele kodwa omunye wabantu abenza uMaskandi belawo khona namanje ngisho umuntu usebhede kangakanani kodwa uye umuntu owenza uMaskandi ubela engedwa futhi bakhona otshata bakhona baningi abantu abaphakamisa uMaskandi naye ungizwe wayekhona akahlonishwe ngalokho kunezinye indaba esingafuni ukuzizwa thina akekho umuntu ongenawo amaphutha nawe khuzani nawo amaphutha masingamanje singakulandela manje sizothola inqwaba yamaphutha you understand esingathi manje sisiwaveza la kubantu uyikhuma kodwa sikufuna lokho ngasizinsizwa thina insizwa abafundi ziyakhavana insizwa mufuna ubona insizwa ziyakhavana manje fonela okanye ngithi mina ngihleli nomfazi la ngikufonele wena umfazi wami akufonele wena manje athi uphi uphungale nje uthe unawe uzozama ukukhava ngisho engazi ukuthi kwenzakalani ngamana drop ifone or athi usebhizi kancane uzaqala athinte mina angizwe ukuthi ngephi izizwa sinjalo ke insizwa hayi ukuthi umfazi wami uyakufonela usuvela ukhuluma ukuthi ngibone ehlanga nonhlahla ngibone ehlanga nomzamo manje beshona le uyahlanya uyona insizwa wena ichithamuzi you understand thina bafowethu sifuna ukuthi emculweni noMaskandi sikhavane you understand abantu insizwa zonke ikhavane kungabi khona umuntu obulala omunye kuMaskandi kungabikho umuntu okwazi ukuhleba omunye kuMaskandi yebo kuhlebana kukhona but why manje kuze kuvele nama voice note hayi bafowethu ayisiyekeni sikeni phela manje seku right ayiseku right akusekho ukuduma phela ukudlula lokho makuthi okhuzani bafuna ukuduma kusekho ukuduma ukudlula lokho manje akusakho manje ukuduma ukuzodlula lokho makuthi ufuna ukuduma ama voice note no akusekho ukuduma ukuzodlula lokho manje umuntu akashaya ingoma manje khuzani into beliyenze wena cula ngoma zakho zimnandi nemessage uyabhala ezinye yebo ziyabheda zishonele ukuthi umuntu onengane yakho uyashelwa futhi uyawakho umuzi uya kanjani umuzi ungasaphelele uhlanya lokho umuntu onengane uyoshelwa yizo lezi ibodo you understand ngoba vele usephelile akaphelele lo muntu you understand so ingoma zakho zimnandi kuzani ziyalaleleka mase sidakiwe ke sesifuna ukubadla bona laba abanezingane abagcwele emathaveni sihlala ingoma zakho qhubeka mfowethu ushaya ingoma imnandi ingoma yakho khipha ama voice note kuphela esudalapha kakhulu siyazi ukunceka lokho ziyavikisana vele insizwa zefana zinezinje izinja before makuthi sihamba manje singena esiqini siyozingela mshovo mengabe uthuza nezinja zakhe ezu4 thibeluza nezinja zakhe ezu4 azilo zingena zingalwanga eliqala ukubhongelwa lapha kubezima zilo qala bese ziyahamba nensizwa zinjalo mawathiwa manje uzana umngane wakho la umngane wakho uza lapha siyaphuza la vele thina sesiplakile and manje kuyangena umuntu esiqala simgwathize ubaye nalo insizwa yapi yona le cha insizwa insizwa le kwela kini hayi la you understand hayi ukuthi mhlawumbe amaqhubu no insizwa kumele uyizwe kahle kahle ukuthi ikuphi thina yazi ukuthi bafowethu sakhula kwakunalento ukuthi makuthi insizwa yabona ukuthi abafana bayadelelana bese ziyathathwa iqhathwa once wakuhlula lokho sokumele sona namhlanje kumele umhloniphe umbize ngobhuti ngoba ukuhlulile thina uzumhlule nawe you understand ila insizwa ezazifundiswa ukuhloniphana wabona insizwa manje sezizindala zinemkaba nezizwe ezimhlophe zokazihloniphana no ayiqhathwanga lezi insizwa kumele thola isikhathi nje iqhathwe shawane kube kubi la you understand so bafowethu ngicela ukuthi khuzani cula ingoma yakho kahle mshovu yikani lento yokufazi uhamba nimilwa la yini ningafonela nile nobabili singanibona
bafana hayi bafana no eziwa leyo nto ecingela into leyo ngishaye unishaya bafana ikande yona unishaya manje understand mthandeni hlala la uhleli khona ushaya ingoma yakho yeke ukunethe engomeni yeke usidonsela amehlo yeke nakuthambisisa izaqinisa uyakhumbula le ngoma yakho ethi zinkani zababili awuzefuqu le ngoma la engangithi amthandeni ubuyile khona leyo nto ukuthi manje usuzenza ucheese scale manje usuzenza yini lento le lamantombazane la kuthiwa yini lezi zinto lezi lamantombazane la azofaka ama wave neziphe engaka ne kuthiwa yini lezi lamantombazane lawa awumahosha kodwa ahosha istyle ama slay queen usuzenza islay queen manje usuyasileya manje wena no ulingoma uhlala engomeni njengensizwa umuntu umaskanda akusileya la awulokhu sileya manje lapha sufaka nama eyelash lezinto ezingama balcony man no ayikho lento leyo ungazothamba la qina ube indoda uyeke kulokhu sikhalela la kuStephen ingoma yakhe imnandi udalapha kamnandi hlala uhleli khona vele abantu iqiniso abalithandi kodwa liqiniso lendoda liqine kuzwakala ukuthi kukhuluma indoda manje ya hayi lento ukuthi mthamba la ingakhuZani ezothatha amashansi you understand so bafowethu mdlalo omuhla uqhubeke kodwa please cela umfazi phume kumaskandi maka ukuthi lenkinga nophunga lenja waza ngomhla ka16 la lokhuzane eKaGrisu uzongishaya khona ngizokuthiwa ngikhala kamnandi uzani uzongihlanganela mina ngisho umlenzizwa mina ngeke ngiyenze next ngeke umfana nje uzofika lapha ngamakhulu umbhedo ukuchamela endlebeni mina usangane ugijime uzephule uthi uma ubona umuntu ochamayo ucabanga ukuthi yimina angifuni ukudakela mina ngifuna umuntu ozosuka le enkandla ezongiphaphela la ukushaya ngempama mina ugijime 300 kilometers ungamanga ya gijima uzodlulekini ngishaya ngempama eyodwa ngifuna ukudakela mina so bafowethu ngicela ukuthi ke umdlalo omuhle uqhubeke kodwa into esingayithanda thina sizinsizwa soyikhuza nabo bonke laba abathi bazinduna zenu banilwela kukhuzani nani mthandeni banilwela banteketisa manje banigqokisa obrand ama G-string banithanda banikhothe inqene banenza zonke lezi zinto abanenza zo nacabanga ukuthi bazophatha la kubhokala nje akudlalwa la akudlalwa bafowethu lapha kunzima ngempela liphasi igeja kubi understand so mawuthi uzokhuluma nophungana lestory sakho kumele usazi impela kumele usazi mina ngixuzwa isibhamu mina sibhamu into efike manje mina ngixuzwe ngomkhonto ya mina uma ufuna ukubona ukuthi ngempela ngisizwa ngesabo ngishaya umuntu oseceleni ukukhale wena kuqala ya kushaye ingakho ubona ngibhaxawula lokho kungenazinye lokho wasenkandla ukukhala induna zakho ukukhala abalandeli bakho bathi uphungane nje nizongezani ngoba umgodo ukulahla umuntu ngiyinsizwa ngiphethe ya ngiyabusa la ensizwa ngiphethe mina ayikho inkosi yensizwa yingedwa ngisho ngihamba umhlaba wonke ayikho inkosi yensizwa yimini inkosi yensizwa ngisabululu understand mufuna ubona ngiyinkinga ngempela ke umuntu ozombulala ukushaya ngempama nje shaya ngempama bambula yini ube right you understand let's lang azifona ngithenga cash ya nangezwe ngithini yebo sawubona